Philile. Ngiyazi ukuthi bongikhumbulile. Futhi nginesho nje ukuthi le ngane le ayikusatisfy the way ngikusatisfy ngakhona. Kwenzakalani la? Alright ndoda yamadoda kulungile. Izobonana. Sithando sami, usukulungele kuya ku-check up? Yebo baba sengiqedile. Sengiready for indlela. Bekuwubani loyo? Oh hayi, uDladla. Uthe ngibingelele. Kanti le ndoda iza nini? Uzosesa istatement. Cishe sekuphela inyanga phela manje. Istatement? Oh, yeah, istatement. Uthe asikho isidingo sokuthi ngihambe ngiye police station ngiyovula ama charges after uphilile ezama ukungibulala. Uthe le ndoda le izoza la ithathe istatement ibe siyaqala ke ngokumbopha. Kodwa konke nje lokho kushilo akungiboni kwenzeka. Ah, khululeka sithanda sami. Uzovela ukuthi nje umuntu bekamatasa kulamalanga andlule. Duncan, kungani uyithatha lula yonke lento le? Lo muntu wesifazane wangikhomba ngesibhamu ebusweni. Waqeda lapho wangisongela. Mina nengane yakho cishe sashona Duncan. Yini? Noma unandaba wena nalokho? Come on babe. Uyazi ukuthi lento nami ngi-affectile. Obviously nginendaba nayo yonke lento. Into engicela kuwe ngicela ukuthi urelaxe. Uyeke yonke into kimi. Ngizokwenza izinto zenzeke mina. Ngizokwenza kwenzeke. Yabo uma engathiwa wena Duncan uyacula, ngabe ngiyakutshela ngabe usukhiphe enye ingoma manje. Ngoba into ohlezi uyisho njalo leyo, ngizokwenza kwenzeke, baby, ngizokwenza kwenzeke. Kodwa ngilibona ushintsho. Ah baby, you are being unfair manje. Unfair. Usuke wamfonela uMajozi? Majozi? Yebo, uMajozi Duncan. Iloya yakho. Ekumele ungabe kade waqeda ngalento ye-divorce. Uke wamfonela nje uze ukuthi sekephi nayo yonke lento le. Ngoba mengikhumbula kahle Duncan, mina nawe sigcina ukubonana wathi uzokwenza kwenzeke. Lalela ngicela ukuthi usheshe. Nanoma yini nje oyenzayo anginandaba ukuthi wenzani. Ngicela ukuthi usheshe le divorce isheshe yenzeke. Ayakhululeka ngisazokwenza lokho be. Bekade ke ngikhuluma noMajozi vele last week. Usamthanda Duncan? Usenethemba ukuthi wena naye mhlambe nisazobuyelana nilungise izinto nibe yicouple? Ana baby why ukhuluma kanje? Ngoba ngiyakubona Duncan, uhudula inyawo kuyo yonke lento. Awuzimisele nje ukuthi umdivorce lo muntu. Futhi awuyimisele ukuthi wenze mina ngibe unkosikazi wakho. Ah, sena sami. Akusikuthi ngihudula inyawo. Uyazi ukuthi ngilindela amehlo abovu kanjani ukuthi ube uMiss Kheswa ngokusemthethweni. Prove it ke. Fonela uMajozi. Yenza i-appointment ya this week. Mfonele usiqede ngayo yonke lento le. Ubani? Kuzomela ngihambe. Philile. Ufuna nona la mzini wami? Nesibindi sokungena la kwami. Ekubeni wena wakhipha isibhamu sikhiphela umkami enikele washingele ngaphandle. Iyona ndlela ongena ngayo le. Ikahle kahle kufuna ngabe kufonela amaphoyisa. Duncan, ngiyacela ungabizi amaphoyisa. Ngivumela ukuthi ngikuchazele, then ngiyathembisa ngizohamba. U-April phose walahlekelwa ingane ngendaba yakho. Uyakwazi lokho? Ngiyaxolisa ngalokho. Bengingasi inhloso yami ukuthi ngikulimaze lo mntwana. Kodwa ngiyacela ukuthi ungiphe u-5 minutes ke ngikuchazele ukuthi kuyenzakalani. Then emva kwalapho ngiyathembisa ngeke uphinde ungibone. Philile. Angikho interested kule story zakho. Phakathi kwami nawe kuphelile. Ayisekho into ehlangene. Futhi ayikho into ezoshintsha kulokho. Duncan, I know ukuthi we over. Kodwa ngivumele ke ngichaze iside lami. So that ngizokwazi ukuthi nami ngimove on ngempilo yami. At least ngizobe sengazi ukuthi ngikutshelile iqiniso. And then sekuyi choice yakho emva kwalapho ukuthi uyangibelieve noma cha. Ngiyakucela. Duncan, angikaze ngilale noSifiso. Angikaze ngakuchithela naye. USifiso bekuyi-colleague yami nje kuphela. Futhi nawe uyakwazi lokho ukuthi bekade eyiboss yami kuphela. Ngiyakuthembisa angikaze ngaphula ama-vows wethu omshado. And akuhunye kuye kwenzeka ngaphezu kwalokho. Ufuna ngikholwe lokho mina. Loyamlisa wena wamnikeza isikhathi esanele ukundlula esami. Obvious abantu abahlezi bobabili bagcina balalana. Duncan, I understand ukuthi bekubuya kanjalo emehlweni akho. But despite indlela abawucabanga ngakhona and despite indlela mina ebengikutreat ngakhona, umshado wethu bowuhlezi ubalulekile. Ngiyazi ukuthi wena nalo mshado lana I took you for granted. Kodwa isono sami sisodwa lana. Ukuthi nginake kakhulu umsebenzi wami ngakhohlwa wena. Philile. Uyazi le ndoda ihlezi ihlele emqondweni wami mahhala. Ngangithi noma ngiphuma ngiye emsebenzini ngaloya mnyango. Kuvele yona phambi kwami imile ibhekile. Ikuchama. Ngikhuluma sikucabuza. Suke lapho sikukhumula iphenti. Kwakuhlezi kuhlezi emqondweni wami lokho. Ngangizizwa ngiyindoda engelutho. Wena uloku ubhizi uyidumisa, uyikhothama njengenkosi nomsindisi wakho. Into engangeke ngikhona ukumelana nayo leyo. Ngiyaxolisa ukuthi ngikuphula inhliziyo ngakuzwisa ubuhlungu ngaleyo ndlela. Bengiyisilima nje, ngisicabangela ngedwa. Kodwa ngiyafunga Duncan, angikaze ngalala naye. Lesihlama bobhebhana nasembhedeni wami. Ubani ke sona? That's the reason why ngilana Duncan. Angimazi loya muntu loyana. Angikaze ngambona impilo yami yonke. Even into eyenzeka ngalela langa angiyazi. I was framed. In fact, I was drugged. Ngakhunyulwa ngalaliswa embhedeni. Kwashuthwa lawa ama-pictures nama-videos engingazi lutho ngawo. Loya muntu bekangasebenzi yedwa. Khona umuntu bekasebenzisana naye. Engikwaziyo nje okwamanje ukuthi igama lakho uSigoloza and uhlala eSlovo Park. Ufrenyiwe. Ufuna ngikholwe lokho? Ubani nje umuntu emhlabeni ongakuhlalela ukufremana nawe? Exactly. Ubani ongayenza leyo nto leyo? Ubani ongasixaka ngokuthi angiframe ahlukanise mina nawe? Except if lowo muntu uyazi ukuthi uzogenani if umshado wethu uphela. If lowo muntu uyazi ukuthi yena usifunela wena ukuthi ube ngowakhe kuphela. So wa decide ukuthi asuse mina ke endleleni yakhe. Ufuna ukuthini kahle kahle? Ufuna ukuthi uApril uyena owenze lento. Wafrema wena ukuthi athole mina. Ubani omunye umuntu ongayenza leyo nto leyo? Ngaphandle komuntu obewazi ukuthi mina nawe sineyinkinga. Then wathola indlela ke ukuthi akwazi ukungena phakathi kwethu. Yahlanya. Dakiwe. April akanazo isikhathi sana. Awumazi uApril wena. Oh Duncan. Ngoba wena umazi kangcono. Ngoba phela wena uvele wafola in love nje. Especially because ukuthola at your weakest point. Cabanga ukuthi le mbudane yomsangano yepeace boyizelela. Siphelile. Cela ngiphumele ngomusa. Ngena! I-message yani le? Hello. Sawubona nawe. My my my. Ikuphethe kahle soft life. Uyayibona kodwa uzuglowa kanjani? Awukahle. Awukahle nje ngomsangano. Ngitshela ukuthi ngifunani la. April. Udlame ngako lwana. Asebona nosisi. Yazini? Anginaso nje isikhathi sayo yonke lento le. Ngitshela ukuthi ngifunani la. Ungenjalo ngizohamba. Kulungile ungahamba. Kodwa ngikuthembisa. Kuyothi kusa nje. Kube kuphele nya ngomshado wakho. Uyazi zona. Ngizithele phezu kwasabelo. Taxi rank. Sibe sesikhuluma ke. Sesixoxa nje. Sikhuluma ngawe. Ube sengibuza imibuzo ke. Imibuzo nami nginazo impendulo zayo. Imibuzo njani leyo? Bebuza ukuthi ubani ubaba wengane, uthi usudla laphi, inamba yakhe entsha yocingo. Usabelo uyayihlanyisa nje. Le ngane akuyona yakhe. Into akumele ayenze ukuthi ayeke ukufuqana nensangu ngoba kuyacaca ukuthi iyamhlula. Nami ngike ngacabanga kanjalo yazi. Kodwa ngibuye ngakukhumbula ukuthi ngenkathi ulala naye ubulala futhi noGodfrey. Ubulala futhi noDuncan. Ngaso lesikhathi wena wabamba ngaso. Okusho ukuthi angabe ubaba wengane. Uzama ukuthini? Zukiswa. Uyazi ukuthi kungayihlaza engakanani ungase kuthiwa usabela uyatheleka lapha kwakho engashongo afika lethi bu leli ibhomu kuDuncan. Sizothini ke kodwa? Duncan ukubona njengendlovukazi, njengengelosi, umuntu esifazane umsulwa. Akazi ukuthi bonke lobusuku enanibuchitha ndawonye akade kuqeda ukuphuma omunye umuntu wesilisa. Wafika washiya ibusiso zakhe lapho. Yena nje wayeseyibhukudela phezulu kwebisi lenye indoda. Manje ucabanga ukuthi uma ngathiwa uyalithola iqiniso angayamukela leyo ngane? Cha, sengisholo ukuthi phela mangathiwa mhlambe ngiyamtshela ngosabelo noGodfrey. Uyazi ukuthi lokho obukushabalala kwalempilo oyiphilayo. I-soft life gone kanje, gone kanje, gone kanje. Ufunani? Ngizodinga imvalamlomo. Ukuthula kwami kuza neprice. Emva kwalokho ngizobe sengiyamblock usabelo. Uzongitransferela imali engango 5000 manje kwi-account yami. Kungenjalo uzolahlekelwa yiyo yonke lento oyiphilayo. Nomzuzu owodwa. Ukuthi uyicabangisise lento. Mina ngisayozenzela itiye. Sabona Phelile. Ngiyajabula ukubona. Ukahle kodwa? Ngiright Sifiso nje. Nami ngiright. Amanamba wakho ngiwathole kubongile. Hey kodwa hey uye wangisokolisa. Ngibizeleni la? Phelile. 8 months ago uye waresigna lapha emsebenzini. Wanyamalala nje umoyeni nje kanjalo nje. Ngisho awuzange wathi goodbye. No reason. Wanyamalala nje. Emva kwalokho ukuthi uqede ukuresigna washintsha amanamba. Into ebuhlungu Philile ukuthi uhamba kanje ngiselifini. Angikwazanga nokuthi ngivalelise. I had some serious issues ebengibhekane nawo ngalesi sikhathi. So I had to resign. And ke my issues were personal, not professional. Angicabanganga ke ukuthi khona umuntu engimkwelede i-information lapha ecompanyini. And that includes you. Bengicabanga ukuthi mina nawe sisondelene. Ukuthi mina nawe siyakwazi ukukhuluma noma yini. If bona personal issues, why ungakhulumanga nami? It was too complicated. Philile, did I ruin your marriage? uDuncan uhlukane nawe ngenxa yakho. So updated nangempilo yami. Wazi nokuthi mina noDuncan sihlukene? Ya khona bakhona abanye abantu baye bangihlebela nje, bangiluma indlela. Kodwa ngiyazi ukuthi wena naye nihlukane ngalesikhathi lesi uqeda ukurizana lapha emsebenzini. You know, emva kokuthi uqeda ukuhlukana wena naye ngingacabanga ukuthi mhlambe I'm the cause of the problem. Ngoba ngiyazi ukuthi lo mlisa lo yana beyangangithandi. You know, always feel intimidated ngami. Lalela Sifiso. Ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nomyeni wami akusidoko eligayelwe wena lelo. Awuhlangani. Futhi angeke ngithathe inkinga zami ngizibeke emahlombe wakho. I take accountability for my actions. Angimnakekelanga umyeni wami ngendlela bekafisa ngakhona. Bengibhizi ngigijimisana ne-career yami. And that's the reason why umshado wethu ugcina uphelile. Ngempela. Lalela, uDuncan yonke lento leyo vele wayibuka ngendlela e-wrong. Ubone ngazathi mina ngi-obsessed ngawe and futhi I'm in love with you. Because bengihlezi ngimention igama lakho every time masikhuluma. Bekaqamba amanga yini? Bekaqamba amanga ukuthini? Bekaqamba amanga ukuthi wena uyangithanda. What? No. Angikaze ngikuthande. Yini ekwenza ucabange leyo mbhedo? Ingoba bengikuthanda Philile. And nawe bewungithanda. Bengikufuna. Nawe bewungifuna Philile. Cela ungibheke emehlweni ungitshela ukuthi ngiqamba amanga yini. Sifiso. Philile. We're more than just colleagues. Uyakwazi lokho. Besiyinto eyodwa mina nawe. I've always wanted to tell you how much I feel about you. Kodwa bengisaba ngoba bengihlonipha umshado wakho. Ngihloniphe nawe futhi. You know, and angeke ngizomalana ngiqamba amanga ngenze ngathi angazi lento bekade ngifile. Nawe uyayazi ukuthi bofila kanjani. And ngiyazi ukuthi nawe lento engikhulumayo uyayazi. Ngoba nawe bohlonipha umshado wakho, ama-vows wakho. So yeah, ngize lana Philile uzokutshela ukuthi ngiyakuthanda. And I've always have. Sifiso, ngishadile mina. I can't. Philile, uDuncan uye wathatha isinqumo wamove on ngelife yakhe. Yini into engakho usayibambelele vele? I can't. Philile. Ngiyazi ukuthi bongikhumbulele. Futhi nginesho nje ukuthi le ngane le ayikusatisfy the way ngikusatisfy ngakhona. Kwenzakalani la? Ukahle. Uphilile bekalana ekuseni. Ini? Bese ukufuna leso sifebe emzini wami? Uthi bekazobeka isite lakhe le story. Manje wena ube nesikhathi sonke sokulalela lo msangano la emzini wami. Uthi ke yonke lento ebamframile kuleya video. Enafrenywe indoda abathi uSigoloza. And usola ukuthi nawe involved kulento. Ini? Cha. Angilo. Ngifuna ukwazi nje ukuthi kukhona nawe okwaziyo kuyo yonke lento. Yazini, Duncan. Kubuhlungu la. Cela ungiyeka nje mina ngomsangano. Yazi kufike lesa sifebe lapha endlini yami. Ufike watshela uDuncan yonke into. Wamtshela futhi nanokuthi bengikhona ngalesa sikhathi kuthathwa leya video laphaya. Okukhulu kunako konke ke ukuthi uyalazi igama lakho. Wena nje kuzokusiza ukuthi uhambe. Uthi ukunyamalala kancane la until izinto zehle. Hayi, ungakhathazeki ngami. Ngizoba right. Wena nje kuzomela ukuthi uhambe kusasa. Oh, soziwabuya. Akanti wenze kahle kakhulu nami bese ngithi ngiyaphuma nje. Kodwa ikhona i-cousin yakho la ithi kuvakashela. Umzala wami. Bengacabanga ukuthi mina nawe singahlangana. Ungibizeleni lana Duncan? Ngikubizela ngoba ngifuna sihlangane man to man. Into engifuna ukuyazi la. Inyefo. Ukwalala nomfazi wami. Yeah. Sho ukuthi bengiqinisile all along. Ufeel intimidated ngami ne. Wena ungasitsheli ngento engekho. Awukho ku level yami. Into engifuna uyiphendule la, umbuzo engikubuze wona. Uke walala nomfazi wami na? Bheka la Duncan. Yabona if bathi umfazi wakho ngimhlile ne. Bazoba ashiye wena. Not the other way around.